Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Ubhutsu kanje ngephuzu uMajiji Qomane. Uyayibona ke mfowethu lento engihlezi ngikhala ngayo ngithi yabo lento yokweqiwa istage. Yokweqiwa istage ungajakaduli njengethole usanesikhathi. So uyambona manje ubaba mdala ubaba. Wenze njani ubaba? Uthola ibhodlela ekhanda likatshwala. Uthola ibhodlela ekhanda likatshwala ufutha nempempe. Intshebe imhlophe yabo indaba uma umbheka futhi lo muntu 45 kuyaphezulu iminyaka indaba weqiwe istage safika isikhathi sokuthi ajakadule njengethole wenze njani wangajakadula njengethole buka manje mdala wenze njani ubhizi uthwala ibhodlela ekhanda intshebe imhlophe ujiva nezingane lapho futhi impempe of which lento engafuni yenzeke kuwena engakho ngithi wena ungancisha ubumnandi mfowethu ubumnandi ubukhona istage sikuvuma yenza ungeqiwa istage ngoba leyo nto iyashayana uyathanda uthanda uma ungajakadula usayithole uyothi usumdala ihamba ibuye lento ngoba phela impilo ihamba ibuye so ungavumi ukweqiwa istage ijakadula njengethole usanesikhathi phela ekujakaduleni kwakho akusho ukuthi awuzibheki uyazibheka uyathayima yabo but kubalekile futhi ukuthi ungeqiwa istage ngoba ucabange nje loyababa lo thwala ibhodlela ukuthi uma wakho ufile kanjani kodwa baba uzofuthi ipempe uthwala ibhodlela la thwala ekhanda uphoxekile umama isithunzi sakhe umama sishone phansi mawukuthi ukhona yabo so ilento nawe ngikukhuza kuyona ngithi be careful ungeqiwa istage jabula ukuthi wamalivuma phela ekujabuleni kwakho uyazibheka nawe ingqondo nawe isebenzisa yabo so asikho ke kulapha but nje jakadula njengethole uma kuvuma so ngikulentsizwa le ekhala ngokuthi idinga ukuthi zibe nemali ukuze ithole intombi yazama ukushayela intombi ayitholi ngifuna ukukutshela namhlanje ukuthi if nawe ukholelwa kuleyo nto uyoba ishimane esinemali sikhona ishimane abantu abashimile banemali kodwa bashimile so uma uhluleka ukuletha umuntu empilweni yakho ngaphandle ukuthi usebenzise imali uthando lweqiniso ngeke uzulithole ngoba uma umuntu uletha intombazane ngenxa yokuthi usebenzisa imali iyoza intombazane izokwenzani izothatha imali kuba eshimaneni uyashima unemali so leyo ntombazane iyobe izokwenzani wena izothatha imali ngoba usebenzisa imali ukuthi afike lo muntu iyobe izothatha imali hayi ngoba ethanda wena yabo so ingakho ngithi kumele uthayime and futhi kufanele labantu labo uthola ukuthi lamathekeni athandana nabantu abadala lento yokukholela ku girlfriend allowance leyo nto amathekeni lawo athandana no sugar daddy yabo uthola usugar daddy akayithandi lengane akayithandi inhlobo uzithandela nje ukulala nayo bese igixabeza ngemali ukuze ijabule ayibize nge-girlfriend allowance ingane imali bese iyahlala bese leyo mentality sebeyifaka la nake kuthina yabo ukuthi girlfriend allowance yokwenzani yabo intombazane ekuthanda ngeke lokho ifuna ukuthi uyikhokhele njalo uyacabanga nje njalo uma uholile uno 2000 wena ekumele unikeze intombazane girlfriend allowance leyo nto yenziwa osugar daddy abantu abangenamsebenzi naleyo ntombazane benzela ukuthi ibuye phela ingane yabantu so if now ukholelwa ku girlfriend allowance ngifuna ukukutshela ukuthi you've been successfully brainwashed badlalile ngoba bakubrainwashile yabo so lento ya girlfriend allowance udoti so ingakho kumele ukwazi ukubona umuntu ukuthi uze ngani ngomsebenzi ufuna imali kuwena noma uze ngothando kuwena kumele udecide nawe ke uma ngabe ubona ukuthi cha uze ngemali imali mangabe unayo and mhlawumbe umzimba wakho uyakuchaza understand isimo ukuthi cha uyamletha empilweni yakho ngoba vele nawe uzifunela umzimba wakhe yabo ngoba naye uze ngemali but uma uthi uzifunela uthando umuntu yena ufuna imali kumsebenzi wakho futhi ukuthi ukubone lokho uqalo uzongisebenza yabo so mina lento ya girlfriend allowance angikholelwa kuyona intombazane ekuthanda ngempela ngeke izivuma ukuthi wena njalo uma uholile ube ne girlfriend akena ngisho uma wengane lo muntu intombazane nje othandana nayo akena ngisho uma wengane
umkhokhela imali nje yabo. So be careful and mangabe ucabanga ukuthi udinga ukuthi uzobe nemali kuyima uthola intombi uzoba nenkinga ngempela ngoba abantu obalethe empilweni yakho abantu abayobe belethwe imali. So kubalekile ukuthi ukwazi ukuletha umuntu umuntu ngaphandle kokuthi usebenzise imali yabo. Lapho uyokwazi ukuthi uthole uthando lweqiniso ngoba njengoba kuthiwa zikhona zonke inhlobo zabantu la ngaphandle, zikhona inqwaba inhlobo zamantombazane la ngaphandle, ezinye azikhuliswanga kahle makubo uthando into ezingayazi, zikhule emakhaya la kuxokozela khona kunomsindo yabo. So wena mawuqhamuka ekhaya right eliqondile kubalekile ukuthi ukwazi ukubona ukhala umuntu akenzi ngendlela efanele ngoba amanye amantombazane akudida uthola umjito right kini bakufundisile kahle ukuthi umhloniphe omunye umuntu, uyabazi abantu, uyakwazi ukuthanda umuntu ngendlela efanele, but uhlangane nohlanya lentombazane into ethi uthando nje into angayazi, akazange ayibona, akazange ayiwitness kubo. So ugcina usucabanga ukuthi mhlambe wena awukwazi ukuthanda umuntu yabo, kanti ilo muntu lo onayo into ethi uthando akayazi, akazange alibone lwenzeka, ayizwa leyo nto. So kumele uvule amehlo mfowethu njengelungu eliqavile kwamqeqeshi wensiza, kumsebenzi wakho ukuthi uvule amehlo. So mawukuthi nje ukholele ekutheni kumele ube nemali ukuze uthole intombi usenkingeni, uyobe ishimane esinemali ayoza amantombazane ezotapa imali esishimaneni, ayizwa leyo nto injalo nje ayijiki lento sharp.